Hey guys, welcome to my channel. Queen Motivator here. Today we are doing monthly groceries. This is me waking up and then decided to start with my hair because I have to take a bath. So let's go. Because yes, you know that I do love doing this, but every month I'm doing the monthly grocery vlog. So I'm busy with my hair right now, and you know that I like to talk, talking with someone next to me. So I put my bonnet for ukugeza because ngisebenzisa ekugezeni ngoba vele ile uplastic le guys. Njengoba wazi ukuthi ngiqala nge-scrub. Okay, ngiyathemba usakhumbula ukuthi ngidayisa lama-salts okugeza. Uma wadinga, come on board, check the link in my description down below. Izona-ke izinto zami engizozigqoka-ke lezi. Yes guys, ngithi uku-ayina kuqala before ngigeza. Voila! Sengiqedile-ke ukugeza. I'm ready for my way. Njengoba ngibona-ke manjena sengilungisela indlela-ke ikhanda lami. Uyayizwa loo nto leyo? Yes guys. Ngidecide ukuthi-ke njengoba-ke ngingalukile ekhanda mangifake igoda lami engazithengela lona kwaShein lali-cheap like hell guys. Kuyathengeka-ke kaShein. Uma ufuna ukuthenga, just comment down below. I will help you how to buy because there's discount around the corner every now and then if you are buying on Shein or Shein. I don't know how to call it. Remember, I don't know English knows me. Ngiyalispraya-ke manje ukuthi yeah, lingene endleleni lithi vava vom. Uyangithola? Kanjani-ke nje ungaruji ugcobe lo mlomo wakho sengiyindlela-ke guys. Yes, this is the Queen Motivator. Asambe. Mina-ke sengifikile-ke ngenza-ke the monthly grocery. Uyayizwa loo nto leyo? Okay, sithatha-ke lapho mama uyingane. Thatha-ke wenzela ukuthi iy'ngane zingalambi yabo. Kulokhu okuncane uNkulunkulu akubusise ngako, thenga ngako ukuze uvuke udlile ney'ngane. Uthi nje vava, kuyathengeka guys e-Checkers. Ayibizi kakhulu i-Checkers. Ungathuka nje uthi hawe ma iyabiza. No, iyayenza ngisho i-discount ngikutshele. Xoxela indaba ungayibuzanga. Uyazi-ke nawe uma uney'ngane ngeke uhlale ungaphathi something nyana leyo phela. Yabona ngiyafaka-ke nje ukuthi-ke bangathi bebuya esikoleni Nkosi yami imilomo seyalenga njena. Ave simnandi sibhakela amasi ngiyakutshela. Ubuke uwathenge bese uwadla ngepapa elifudumele. Uphuthe or ipapa but leli elihayo. Uyayizwa loo nto leyo? Uzobe uzongixoxela. Ngingayishiya kanjani vele ijuice eyayithandwa uma wami? Awe ma, ngeke ngize ngiyishiye. Iyona engizikhumbuza ngayo ukuthi angisenayo umama. Uyazi-ke nawe uma uhamba wedwa kusaphithizela enqoleni phakathi angisazi ngibeke kanjani. Ngiyathatha ngiyanyakazisa ngishonisa le nale umsindo ngalo mzuzu. Guys, khumbula ukuthi ngenza i-monthly groceries, so kufanele kuzihephene nje ngithenge nje in bulk ngoba hayibo uma sezithi 25 kanje seziqaphela seziquphela or sezikhuphukela.
ngiyakutshela kuyacaca ukuthi ngempela siyaphela-ke futhi inyanga, uyayibona lento leyo. Ngifikile ethilini bandla, hhayi bebenenhliziyo eraydi, akekho nje benaleyo gonyogonyo. Kubone-ke nawe uma usethilini ukuthi kwenzakalani. But-ke sengiqedile, imina-ke lo. Sengiyendlini-ke manje, ngikhatheleni, kade ngigoba ngishona ngivumbuka. Ngiyathemba uyi-enjoyile ividiyo yami. Ngiphinde futhi ngithi ngicela u-check-e my other videos because khona la ngikhuluma khona ngempilo yami. Ngiphinde futhi ngimotivate, siyajima, siyapheka, senza everything. Remember to subscribe, like and share the positive comment, guys. Have a nice wonderful day. Sengifikile endlini ngizokubona. Ciao. I don't know English. English knows me. See you when you see me. Bye, guys.